Kakhulu okhulumayo uDr Sikhuni inyanga amaqiniso, so abantu bangazi kanjalo abaningi mhlambe ngithi naphesheya kwezilwandle nakuleli izwe esiphila kulona laseNingizimu Afrika abantu bangazi kanjalo. Okay, kunezinto ke esezikhulunyiwe eziningi kakhulu ezitrendayo but engifisa ukukhuluma ngako manje esikhathini samanje ileyo ukuthi abantu abaningi ngithola imibuzo ehlukene mengisemsakazweni noma ngikwendaweni ezithize kuma shows la abantu bebuza khona ukuthi mkhulu ikhona yini into ethi umuntu akalilandela usiko. Ngiyafisa ukusho eNingizimu Afrika umhlaba wonke jikelele naphesheya kwezilwandle ukuthi akekho umuntu ongalilandela usiko nongalikholela usiko. Kuwusiko vele ukuthi ubize isibongo sakubo kababa wakho noma sakubo kamama wakho. Lesibongo sibizayo ave kuyisibongo ngoba kuyisibongo njengoba kuthiwa surname. The word surname lisho ukuthi linento ezimbili eziphakathi. So kukhona umuntu igama lomuntu lelo kuye kube igama lomuntu wesilisa owalala leni bese kuyabuya kuzoba isibongo. Njengoba mina ngukhumalo ave kukhumalo nje ongazi usukaphi. Ukhona umuntu womndeni owayekhumalo njengoba kukhona abakandaba abakakhumalo nabo babiza uNdaba ngoba kuyigama lomuntu othize kokhokho emuva. So wonke umuntu mangabe wena uthi usiko ukholelwa yilona, mawuthi wena abantu abangasekho amadimoni ngenzela ifavor ukuze into yakhe izwakale kahle, ungasebenzisi isibongo sedimoni because lesibongo sisebenzisayo esomuntu owashona. So lo muntu owashona igama lakhe lelo njengoba kuthiwa name ibambe lapho nje ukuthi igama lomuntu leli osuke nozibiza ngalo futhi uzibiza ngegama ledimoni. So leyo nto asiyilungise nje manje ukuthi akekho umuntu oyidimoni. So nalabo abahamba ethi demon abazi kwaleyo nto isho ukuthini, beze umfundisi othize edimoni edlala ngabo because asilali thina sizinyanga njengami nje angilali insuku eziningi. Mina ngilapha abantu abakhulu ngilapha abafundisi bawudla kakhulu umuthi wami futhi bayakhokha abafundisi. Yonke engiyithanda ngabo kwa laba abafundisiwe uNkulunkulu wami bayakhokha ngale mali ninikela ngayo. So asikuveze nje lokho futhi igcwala umlomo ngoba kusazohamba kube khona izindawo la ngifika khona kube khona izinkulumo eziba khona, kube khona abafundisi, kube khona nathi thina besintu kudiscuss kuzobe ngingaliwa kudiscuss lento ukuthi yini idimoni yini usiko kulumbana kanjani noma kuxabana kanjani because ayikho into ethi kunomuntu okuthiwa idimoni. Akekho umuntu oyidimoni. Idimoni yenye into nje, umuntu akwazi ukuba idimoni. So wonke umuntu othi yena umuntu ongasekho uyidimoni akasize umoya wakhe asize nomoya wami bandle ngozikhuni ashintshe isibongo asisebenzisayo. Phela mangabe wena uzongitshela ukuthi umuntu ongasekho uyidimoni shuthi neBhayibheli uzofunda yonke into ethi uJoba uyifundi bonke labantu abakweBhayibhelini oDavide ngoba labantu sebashona uzokhuluma ngabo. So uma ukwazi ukukhuluma ngomuntu oseBhayibhelini owashona owafa uhlula ukukhuluma ngomuntu wakini unenkinga wena. So njobe wena ubiza isibongo losibizayo esomuntu othize igama lomuntu lelo ubiza igama ledimoni wena shuthi kwayo uyidimoni ngoba lesibongo sisebenzisayo somuntu owashona. So if uthi umuntu washona uyidimoni shuthi wena uyidimoni ngoba ubiza isibongo sedimoni. Ngiyathokoza kakhulu Dr Sikhuni inyanga amaqiniso ku YouTube uthi Dr Sikhuni TV. Ngiyathokoza kakhulu.